Abanye bathi seliyekile igumgedlela ukukhetha inkosi enkulu uBombela esitimela samampondo babamkhulu omkhulu kanti kuyoze kube phakade amen. Akhuthele impela phela amaNgisi ayo i-British colony. Njengoba ebumba izwe lase-South Africa ehlasela zonke izizwe zazikhona zabantu abamnyama. Kodwa phela singakhohlwa ukuthi ayeqale ngako ukududula wona amabhunu lawa lena phela eCape Town. Agcina amabhunu ebalekele phela khona kwaZulu ngalesiya sikhathi ezebhuqwabhuqwa uye uDingane. Njengoba phela uMpande agcine sewanikeze leya ndawo egudla izintaba zokhahlana. Njengoba amaNgisi esenqobe uZulu azathatha nenkosi yawo enguDinizulu ayifaka ejele kanye nabo obaba omncane bayo inkosi oshingana naye uNdabuko. Ayengapheli mandla phela amaNgisi ngoba ayemaningi elokhu ethutheleka nje ngayo imikhumbi ukuzodlala ilizwe lakhona lapha eSouth Africa. Zintuthwane zilokhu ziphume njalo nje. Yiyo phela lento eyenza yena uShaka njengenkosi enobuhlakani wayefuna ukuthola ukuthi lesi siduli sazo lezi zintuthwane ezibovu zihlalaphi zingaki lapho ezihlala khona ngoba uShaka wayehlakaniphe kakhulu wayengafuni ukuhlasela abelungu engazi ukuthi ikuphi lapho abazinze khona nokuthi bangaki. Kanti icebo lakho lizobulawa uye phela uDingane nabo umhlangane nabo omkabayo ngokuthi begcine bembulele. Kuyimanje leli Ngisi selinkanise izwe lonke lakwaZulu njengoba seliqondene nebhunu ngqo ubuso nobuso. Lisenza phela okufanayo lokho ebelikwenza kuye uCetshwayo. Ngalesi sikhathi kuze kusunguleka phela yonta impi ka-1879 yaseSandlwane lapho babe bangakhona naso isilo uCetshwayo. Imithetho yamaNgisi eyayilokhu ifakwa kancane kancane khona ezweni lakwaZulu kanye nayo inkolo. AmaNgisi angenelela kanjani ezindabeni zawo amabhunu? Amabhunu phela ayinenkinga yenkosi uSekhukhune eyayinesibhaxu kakhulu. Phela amabhunu lawa ayefuna ukudla izwe labo laba bephedi abangaphansi kwaso isizwe sikaSekhukhune. Kanti akaqalanga kuye inkosi uSekhukhune ayekade eqale uyise kaSekhukhune uSikwata. Emhlupha kakhulu efuna ukudla izwi lakhe baba nezimpi eziningana impela belwa nayo inkosi uSikwata lona. Kodwa naye uyise wayenkosi uSekhukhune uSikwata lona naye wayenesibhaxu kakhulu. Wagcina kuliwa impi enkulu yaseFereng nawo amabhunu lapho yaze yagoba khona uphondo impi yabo abaphedi uSikwata. Kanti sekuzohlala yena uSekhukhune ezihlalweni wamphindiselela uyise kuwo amabhunu owabulala ngenduku. Ngalo icebo lakhe lokukhipha itsha ukuthi ihambe iyosebenza ezweni laseMozambique isebenzele amaPutukezi bese ihola izibhamu ukuze izwe lizohloba. Yiko okwenza ukuthi inkosi uSekhukhune igqilaze kakhulu amabhunu ngenhlamvu. Ngoba inkosi uSekhukhune yayisibonile indawo yehawa nomkhonto ukuthi uyadela wena osulapho ukuthi into obuphukuphuku lena. Kungcono sibajujele ngayo induku yabo lena. Amabhunu ayehluleka nabo ombayimbayi bawo. Yikho kanye lokho kwabangela amabhunu inhlupheko enkulu ukuthi nezinhlamvu ayengasenazo kahle hlene zibhamu. Kanti futhi nemali yayingekho yokuthi ethenge izikhali. Lokho kwabangela ukuthi amaNgisi akwazi ukungena mbijana ngekhala lawo ezindabeni zawo amabhunu. Ngoba phela nawo amabhunu ayesekubona ukuphepha kwawo ukuthi sekukuncane kakhulu. Ngoba aphakathi kwazo phela izizwe zabantu abamnyama ezingawahlasela noma yinini zidle lesi siqeshana sendawo yaseTransvaal agabe ngaso. Kanti okweNgisi kuhleka usulu lapho ukuthi lona thuba lami-ke lokuba-ke ngingene kuwo lamabhunu ukuze ngizowalawula ngidle umhlaba wawo nawo angene ngaphansi kwami njengaye phela uZulu. Njengoba sichazile ukuthi iNgisi lalilokhu liqale khona phela eCape Town ladla zonke izizwe zamampondo langena ngaphansi kwalo iNgisi njengoba selize lafike lanqoba isizwe sakwaZulu. Kanye nawo amaSwazi ayesengene ngayo ngaphansi kwayo futhi iBritain. Isiqhwaga esikhulu sawo amaNgisi sasiwunobhala jikelele wakhona eBritain owakuthiwa uHenry Herbert. Sase sibizwa ngaye phela uLord Carnarvon ngenxa yesikhundla sakhe esasiphezulu. Saba necebo elikhulu lokuthi sithume phela
uTheophilus Shipstein uSomtsewu ngoba sasesibonile ukuthi usebenza kahle kakhulu njengoba wayewunobhala jikelele wezindaba zabantu abamnyama baseNatali ukuthi akaye ukuyobhixa la mabhunu ngodaka emehlweni njengoba phela wayekade ebhixa naye uCetshwayo kwaZulu. uTheophilus Shipstein waqoka izinsizwa ezibalela ku-25 ukuba zimelekelele zimphelezele eseyakhona emabhunwini. Amabhunu ngaleso sikhathi ayiphethwe uye umongameli wayo uBurgess wayephethe lona izwe laseTransvaal. Wafika uSomtsewu njengosolwazi omkhulu phela ophuma kuwo amangisi ewachazela amabhunu ukuthi asinobungozi obungakanani njengoba nemali ingekho kahle ukuthi lezi zizwe ezokuzungezile zabantu abamnyama zingaba ingozi nakuwo. Wawachazela amabhunu ngokuphathwa kwezwe ukuthi ngeke nikwazi ukuphatha izwe uma isimo sini siyikanjena. Ilapho amabhunu aqala khona ahlukana ngemibono phakathi. Noma yena umongameli wakhona eTransvaal uBurgess lona wayebona ukuthi amangisi lawa ngase abe nobungozi ukuthi enze lobu buqili bawo, kodwa wayengesenawo amandla ukuthi awavimbe. Njengoba nomkhohlisi onguTheophilus wayesebhizi esewaxove umqondo, enye ingxenye yamabhunu yayisithanda khona ukuthi ingene ngaphansi kwawo amangisi kusetshenziswana ngoba yesaba phela ubungozi obungase bube khona lobu bebuchazwa kuye uTheophilus Shipstein ukuthi lezi zizwe enakhelene nazo zabantu abamnyama zingase zininqobe kalula nje bese ziwuthatha umhlaba wethu. Amabhunu ashawa olukhulu uvalo lolu ngoba phela amabhunu ayengasenalo imuva, ayesethembele ukuhlala kulo lelizwe laseTransvaal kuphela enganayo enye into. Lapho-ke amangisi aqala khona ukungena agamanxa khona eTransvaal angenela kuwo amadolobhana awo ngawo unyaka ka-1877. Kanti lokho kuyingisi nje kucuthile selokhu kuzwe leya ndaba yamadayimane namagolide atholwe yiwo amabhunu kulo lelizwe laseTransvaal ayetholakale ngawo unyaka ka-1867. Ingakho sekushabasheka kangaka lokhu okulingisi. Sekonakele-ke nawasenqotshwe kanjalo kamabhunu ngoba sekungene lokho kuyingisi kuwe eTransvaal sekuyalawula. Lase liqala lapho futhi ingisi ukufaka yona intela kuso isizwe samabhunu. Kodwa uShipstein wawusumxakile kakhulu umsebenzi ngoba omunye umsebenzi ayinikezwe wona yiko ukuhola ukukhokhiswa kwentela kwaso isizwe sabapedi kanye nazo izizwe zabantu abamnyama ababakhele yona phela iTransvaal. Uqoqa lentela nje ingenxa yokuthi izidleko zinkulu kakhulu ezidingakalayo ukuze kusimamiswe yona iTransvaal, kanti kunojantshi wesitimela owakumele futhi ukhambe owawudinga imali eningi kakhulu okwakufanele ithathwe kuzo futhi izizwe zabantu abamnyama bekhokhiswe izintela ngobugebengu. Phela kwakukhona izinhlawulo zomgunyathi okuthiwa fanele kuhlawuliswe ngazo inkosi uSekhukhune sebeyifake esikweletini engasazi befuna ukuyikhokhisa lezo zimali ukuze kwakhiwe phela nalo jantshi oya eDelagoa Bay. Kodwa babeyenqena kakhulu phela inkosi uSekhukhune ngoba babeyazi ukuthi kalifakwa ngoba yayisike yabatitinya izikhashana eziningi. Kanti nawo amasosha ababenawo kwelaseTransvaal ayengenele kahle ukuthi beyohlasela inkosi uSekhukhune. Ikona ukwehluleka kukaShipstein kokuqala lokho. Okwesibili kwakuyiko ukuthi ekhohlise phela wona amabhunu ukuthi egcine engene ngaphansi kwayo iBritain ngezingxoxo ezinoxolo phakathi. Lokho kwamphoqa ukuthi aze aqamba amanga kuye uLord Carnarvon ukuthi asemaningi kakhulu amabhunu azimisele ngokuthi angene ngaphansi kwayo iBritain. Wakhipha isibalo esingamanga ethi angaphezulu ka-3,000 asesayinile wayisa lo mbiko kuye uLord Carnarvon owayezinze khona kwelaseLondon. Kodwa amabhunu amaningi ayelokhu ephikelele njalo ngokuthi wona phela afuna ukuzimela. Kwabonakala lapho ukuthi imizamo yakhe uTheophilus Shipstein ngathi iyalimala kakhulu. Liyaguqa lapho iGumqedlela Msulu amafutha omkhovu 15 emnesola phakathi. Amen.